Ake sikubingelele sikwamukele ohlelweni lethu olumnandi kakhulu masikhona ezingabhonqo well studio lapho khona sesizothola abaculi abahlala sosile nabanohlonzo namhlanje sikuphathela insizwa umfosi mahla sombili bomqithwa manje ngeqe izinkangide sakutho nshayishingana amadoda insizwa ke lena uyayazi ukuthi umzukulu anoviya ke lo simphethe namhlanje uyashayela dakhe noma tennis madoda ngiphethe ufaka ama-cardboard insizwa ke izokuchazela umuntu kodwa namhlanje oyiqala mhlawumbe noma othi akayazi ukuthi kahlale masikhuluma ngegama hlala sikhuluma ngobani ake sikamukele insizwa ngithi ake semukele igafu lakithi iqhamuke enquthu kwelensizwa kwantombi ngegugu mawuzokhumbula kahle umngani wensizwa ebidume kakhulu ibhobo lekade yadimta ekhathele kuyo khulu enthabo lembona endala emnyama nedlebe lodwa umfuka amaqhawa ayishiyana ke umpoma mahlalela ke lo umfuka ndlovu esimphethe njengamanje uzokukhumbula ngokwambona nakomnakwethu nje endaweni eningi lokho edlala nje kwethu insizwa edume nezwe lonke namhlanje izoyichazela mhlambe wena oja uyazi ngiyacabanga ukuthi usujabule kakhulu lapha ekhaya ngokubona insizwa ngempela ngokufunda isabani akubukelele umuntu osekhaya ngamanje ukuthi akayazi ngegama mahlalela ukubuchazela kancane ukuthi kahlale masikhuluma ngegama mahlalela sikhuluma ngobani. Okay, sanibonani bafowethu kwenza bhonqo lapho yini ukuthi amahlalela umfowethu ngihleli umfowethu la khona owumphathi wezigabhonqo mama bakhuluma ngongika kusokhuluma ngayo ngongika yimi ngondlo ngiphansi enquthu kwantombi ngegugu omaceba ngosefoso umfisi ngishayela nje isigingqi ngidlule ingoma ngiphathele abantu ngiphinde ngithathele isithembu sami lesokukhuluma ngamabili ngishaya umaskandi mina wafowethu ngizaqonda ngikhumbula ngengoma ngiphinde ngithi usiswe makeup ziningi nje-ke bafowethu ingoma njengamanje enginayo ithi ingoma ethi kancane bese-ke ngoDisemba nje kuphela lo nyaka ngafika amahlalela yonedela umgiga I'm sure isihloko sakhona sobe sithi sestation njalo ke bafowethu siyazi ukuthi umfosi mahla mfowethu uba uproducer wabaculi abaningi esingabala kibo gatsheni sike sakubona futhi engomeni eyayithi Zubulani Van Dam kaNroza lapho ihamba noJaiva zimnike ephinde hambe nayo umkhathazi nezinye insizwa mfowethu uyabonakala mfowethu ukuthi uphinde ube uproducer mfowethu ubani lokufundisa umculo mfowethu kangaka uyabonakala ukuthi ujulile usuphekiwe wavuthwa mfowethu ngabala insizwa efana noGcwamelisha zila ikhona nje mfowethu ingigama mahlalela kuyasebenza lazo kakhulu uyaproducer mfowethu lapho ubani mfowethu okunikeza lo mculo mfowethu noma okuphekile mfowethu wakwenza noma ikuphi lokufunda mfowethu uyithatha phela ubuya nayo impela lento ngathi nje ifun experience kimi ngoba sengasebenza nabantu abadala iminyaka eminingi sesikhathi ngikhona endimeni abafundi abaningi bafikela kimi zamlenze bafika khona endimeni wami bafika khona nabo bafaka isandla bafowethu oJaiva zimnike ngeke baqede baningi abafundi odabuzekwayo bani sibaningi esikumaskandi mangabe ukhuluma ngami ukhuluma ngomaskandi thabeni 90% wamaskandi abantu abasondelene nami ngisebenza nabo experience isekutheni indoda mayisithe uba neminyaka eqina isendimeni ziningi izinto esibonayo abafuthi abafikela kuzona abasuka sithi sibonile yikho okwenza ukuthi sikwazi ukuthi nabanye sibayale ukuthi asiqhubekeni sibambile uma ukuthi siyahluleka kuloyo osukele ekhanda eqinile siyohlulekile njengamanje ngilala nje ngizowethula i-album ngombani wami engisanda ukuphela ngiyamazile uSminoff kwabhumeni phansi emadunjini wahlabisa sizokwethula yena-ke isumayela ngempela ngeleli hhayi nawo amandla yilo le injalo indaba bafowethu konakele ubhuti wasemabhozeni lona siyazi ukuthi ibhuti unestudio njengamanje eshisayo esikhombisa ukuba namandla kakhulu esikhombisa ukukhula ngamandla futhi siyazi ukuthi usukasebenza nensizwa noma usukwaphila nensizwa efana nomgqumeni mfowethu ungathi isiphi isifundo wasifunda kuleya ndoda waphila nomjengiseni umfowagcwetha waphila nensizwa nje eyiningi esezimkantshubombi siye sikubone futhi nakobaba usho nomuntu ekhala uba khona lawe ezinsizweni eyishaya ingoma kakhulu efana noJaiva zimnike mfowethu isiphi isifundo mhlawumbe esihle esingathi usithole eyinsizweni efana noBemuzi insizwa efana nomgqumeni usuwaphila nazo kakhulu nensizwa futhi ezimkantshubombi njengamanje ophila nazo njengamanje futhi ongakha ngaso umuntu othi uthanda ukungena emculweni noma umuntu othi ngisemculweni kodwa ngisafuna ukuthi ngiqhubeke indlela yami evuthiye phambili ngifuna ukukhula emculweni kamaskandi njengoba phela siyazi singqela engakusho nje ukuthi la ey'nsizweni ey'ncane ey'safikayo kuqala nje uqala ngiso bafuthi uma nifika endimeni ukuhlonipha umsebenzi wakho uhlonipha umsebenzi wakho bese uba nokubekezela wazi ukuthi lento lena ayilula ayizi nezizodwa kwesinye isikhathi iyaqhamuka nezinto